Awusho khona. Yeah mfethu. Ibalekile lento ukuthi mangabe nesothandweni nixoxa ngeyithembiso. Nenze isiqiniseko ukuthi niyayifeza. Yeah ngicabanga sikubalekile. Mina ngiyincamela umuntu avela angasisho isithembiso angeke akwazi ukusikhipha. Because kwesisikhathi ukubona ukuthi umuntu kafika othandweni afike nomunye uthi lo munye ucabanga ngenye indlela ngenxa amagama lo wesilisa wakhulumile kulo wesifazane. Ya kanti vele ke safundiswa ke thina uma Mahlaba ukuthi abantu besilisa bayalincenga uthando bayincenga isex ngothando. Bese kuthi bona besifazane basebenzise isex ukuze bathandwe. Sure. Manje ke lento igcina siholele kuthena abantu bazondane bengathandani kube ngathi uthando intembi kanti uthando luyintenhle. Inkinga ukuthi othandweni sifaka amagama singasikwazi kwamena. Ngoba phela musuthi mama ngifuna ube umngami wena uphelele ekhaya. Mina ngiyayisakaza kiyo. Ngicabanga ukuthi phela vele sengiyaya lapha. Kanti wena wazi kahle ukuthi unkosikazi wakhe akuyena umuntu ofana nami. So kubalekile ukuthi uvela ungayisho nje lento umuntu akabe girlfriend uma ukuthi awumthandi mosukulema umgxisha uthando ngoba ugcine ekukholwa amantombazane siyakhetha thina bafethu. Iyona ke lento egcina sisibeke ezintweni zokuthi sizwe abantu bekhuluma ngento ekuthiwa iso ngeso abantu sebephindisela okubi ngokubi. Ngoba phela lo munye usehlulekile ukufeza izinto ayichazile ukuthi uzozenza bese yadinwa ke lo munye phela athi seyibona unkosikazi bese yaphuka umoya emva kwalokho sedestroy yonke into ehlangene nayo ngoba udlale ngaye. Ayi ningadlali ngothando dlala ngenye into kulungile sishona kubona. Sambeni mfethu. Mase ngizwa mina ngandlebenye sengizwe kuthiwa usejola nomfana wami omunye kumama esengithandana naye njengamanje. Yebo. Lo mama engithandana naye nginomfana kuyena osekhulile semdala nje mhlawumbe la around about 25 years. Okay. So usejola nalo mama. Kumele nje iqiniso ke manje. Because sesizavela obala. Yeah. Lokho wakuzwa, lokho kulibela uthi uyakuzwa kuyikhona. And nami indlela bengekho right ngayo since uyalala nengane. Yalala nengane ngoba nami ubaba wayo lo wangithola ngimncane nami. Wayimosha impilo yami, wasebona useqedile ngami, washada omunye umuntu, wangishiya kanjalo. So lokho akuzwayo kuyikhona kahle kahle nami nje nginesilonda sami singakapholi. Umntana wakho uneminyaka emingaki baby girl? Mina 25 years. Oh ninengane elinganayo. Washangala nangala. Yabona wena. Yebo kusuke kwenzeka but kusuke kwaqondana ngasho njalo. Kwangeyonto ehleli. Yes ngangahlelanga lutho and then kusuke kwahlangana ukuthi ngishangala kade ngishangala kanti manje yena sebona indoda yakhe usisilo. So lento engiphethe kabuhlungu mina ukuthi angabona into usangalala nayona le ayizalayo usangalala nayo ngoba iuntanga yakhe le iyona into engicasula kakhulu. Nina bekashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle no Phapha Khanda nina bemisuzulu kaZolithini siyabingelela ifundazweni zethu zonke khona ningizimu Afrika amakhosi induna imameya bonke abantu abasiphethe kuleli lamathaniya siyabingelela kakhulu igama lami uKing Sichaka ngolapha kaLuqa mfoka amancisa kancane intombi ayidedele ihambe yesoke nangihambi ngedwa ke ukhona wale eSwatini wena wekunene Sawubona njani? Siyaphila njani ni? Ngiyaphila. Amen. Ngokukhulu kithoba ngicela uthatha lethuba ngiphinde kubingelele imbukelo wethu esimthanda kakhulu mina no King we Black Life TV ohlelo lethu luthi isongeso. Uyazi ukuthi lolu hlelo ngilibamba naye ubaba onondaba. Angisakhuphuzela Jesu. Anyways ngokukhulu ukuthobeka futhi ngicela ukuthi sibingelele isihambeli sethu King. Bese siyamcela naye ukuthi abingelele umbukelo we Black Life uzobe introduce asho ukuthi ubani kahle kahle. Yabo bese yasichazela ke simupha indlebe baba. Sawubona baba njani? Yebo siyaphila. Siyaphila nathi ngicela ubingelele umbukelo we Black Life bese uyazisho ukuthi uba owakabani. Yebo ku Black Life TV so mina ngisponsor ngakashezi ngokuxhuma le phansi eJelvet empunga ngeWestcoast kodwa ngihlala la eMivili noMusikhona. Nginenkinga nje encanyana ezofanele ngiphinde ngihlale phezukwayo uma sebeqedile laba engikhuluma nabo. Okay. Yeah, ngicabanga ukuthi nje asingawapholisa amaseko vele uhlale phezulu kwalodaba.
Yebo, nginenkinga lana, nginoma wengane esathandana naye sisa e-high school, sasandana naye wathola umntwana kumina, saba nomntwana naye umntwana, and then wasebuya omletha kumina, omdakaza kumina, wasehamba yena wahamba ijuba likaNoah. Esehambile ijuba likaNoah, sisakwazi ukuxhumana thina ngendlela kahle. And then emva kwalokho uma sengizwa mina ngandlebenye sengizwe kuthiwa usejola nomfana wami omunye kumama esengithandana naye njengamanje. Yebo. Okay. Lo mama engithandana naye nginomfana kuyena osekhulile semdala nje mhlawumbe la around about 25 years. Okay. So usejola nalo mama. Ongabe stepmother sakhe ngathi. Yebo, stepmother sakhe ngiyamtshela umfana akazwile ushamashushu nje naso naye ngiyazama ukuthi naye bukahle umfana wami lona hayi naye ushamashushu akazwile lutho akamthandi nje ubuya ngokuzolala. Okay, wena baba usushadile manje? Yebo, mina sengishadile nginomunye unkosikazi enginaye manje mina. Oh, so lo nkosikazi onaye wawunaye babe mhlawumbe babe hostanga wawuthana nabo kanye nalo uma wengane yakho lo sethanana nalengane le? Sithandane naye usisi lona mina umama lona ngingakamtholi ngenxa ukuthi mina lo wangishithela ngase ngithi mina hayi angivele ngithole omunye umuntu ngatholwa lo umuntu ngase ngikwazi ukuqhubeka naye ke. Kusho ukuthi phela lo muntu uKing uthandana nengane engaphansi kwengane yakhe ngoba benobhuti banengane bona. Yeah. Kusho ukuthi ingane yabhuti nalo sisi indala kunale azithandana nayo sisi. Yeah, iyacaca mhlawumbe. Yo. Yeah man. Yeah, ingane incane, and then mina ngimdala futhi ngimdala nakuyena futhi lo usisi lo sasithandana naye. Yes, manje ngase ngithi mina hayi okay awengiqhubeka esaqhubeka sathola umntwana kuyena naye. Yebo, ngive singimdala mina kunaye, and then ngase ngithola omunye ke umuntu lo esengigcine sengishada naye. Yebo, yena ke wasesala kanjalo. Eish. Kanti uzophinde ezojola nengane yami. Yebo. Yazi sizime kanje zibuye ididana kancane ngoba ngiyafuna ukwazi nokuthola mhlawumbe ukuthi kuwena bhodi lento mawuyibuka kungayini isizathu sayo. Awunalo ulwazi. Angenalo ulwazi, mhlawumbe yena wathi uyabuyisela mhlawumbe kumina ngokubi, angazi, anginasho ukuthi ovela ajole nengane yami mhlawumbe wayibuyisela kumina okubi, angeke ngazi, anginasho. Kodwa manje ngikhuluma naye uyathi Ukuthi wena uyamthanda umntwana nami, ngithi mina kanjani ngoba ingane yami le engizalayo and bese mina ngangimdala nakuwena kodwa manje nakuyona lengane incane wena umdala kunalengane. Yebo. So Nanokuthi usisi uthandana no step brother wengane yakhe. ingane yakhe yes ileyo nto lengiyibukayo nami engidukela uthi akanankinga nje futhi uyajola nje uyakhululeka uyaphambili. bajola nje impela nje futhi abafuna ukuzwa ngithi ngizama ukuphephetha noma ngikuze hayi Awusolo kodwa ingane yakho bayikhomisile kancane. ayingenzeka mhlawumbe wayishaye imbokodo. Hayi ngeke. Ngiyabona Baye ukushaya wena washaya ingane ngoba phela umuntu afanele amshaye wena noma mhlawumbe ukhule uphaphama esekulate kanti ubhuti usethatha umunye umuntu Wasadliseka. wasesa ngivele ngidlise khona la kodwa ke ngifuna ukwazi kubhlungu kuwena kuphatha kambi ngempela lokho ukuthi usisathanane nengane yakho. yebo ngiphatha kabuhlungu lo ngoba ngicela msuqoba omunye umuntu ongaphandle hayi ingane yakhe. Ukube makubhuti wakho Sorry. kube makubhuti wakho ingayona ingane yakho. Nakhona futhi ngaba nzima ngenxa ukuthi umuntu mina esengimazi sisinengane futhi naye. Nzima kakhulu lo ukuthi akathandana nomfowethu ngoba umfowethu phela uyigazi lami and then sihlala naye ekhaya siphila naye ndawonye ngeke ngikwazi ukushabelela. Hayi Kumatima. hayi kunzima kwangempela. King asimthole usisi ayikhulumele simlethe la abe khona eseduzane sizwe yena ukuthi ngabe lokho wena omsola ngakho kuyiqiniso yini and mawukuthi kuyiqiniso yini emenza ukuthi athande ustep brother wengane yakhe ingane yakhe izombuka kanjani ezumama. Yabona nje bafethu cela nishade bafethu ngoba iyona lento yenza ukuthi amantombazane usekhulile manje uyabona ukuthi akujoleka amthola utype wakhe akavela athathe kona labe abe no Ben 10. Okay, ngicela senza nje mbukelo Black Life. Asemethwe lanto usisi. Angazi ngenzeni.
Alright, siphinde sinamukele-ke esigabeni sesibili sehloko sethu sithi-ke isongeso. Sikhulumile esigabeni sokuqala kwacaca ukuthi udaba njengenjwayelo asikwazi ukukhuluma seliqede engekho umuntu okukhulunywa ngaye. Kunjalo nje King. Futhi kuba uyintokozo kakhulu sizavela sijoyine. Cela ukuthatha lethuba simbingelele mbukeli weBlack Life TV. Sawubona Ntombi unjani? Yebo sanibona lapha njani? Ngisiyaphila nathi. Sicela bandla ubingelele umbukeli weBlack Life TV. Uzobe usuzisho nje igama lakho nesibongo sandwa sami. Ngisona ngibingelela igama lami uSinoxolwa kaDlamini. Sibalikhulu. Okay. Qhubeka. Siswami kunobhuti lo seduze kwethu. Uyamazi? Yebo ngiyamazi. Uba kuwena? uSiboshes baba ingane yami. Sisabencane. Uncomo. Uncumo yini lo? Lo laloza uncomo ngiyalibona something fishy. Okay. Right, ake sizwe ngawe ma. Before sizwe ngawe mhlawumbe ubhuti somcela kube uyena oshoyo ukuthi kungani sisimcela nawe Thabela yini le kushisa ubhuti lapha uxoxele yena akuze. Yebo. Madlamini into edala ukuthi mina ngize ngibize laba baka Black Life. So ukuthi ngizofuna ukuzwa kahle ukuthi ngampela wena ingane yami le encane ene 25 years nijola kanjani naye ube unengane yami wena engizalayo nale ngizala kuwena uphinde wona uzojola nengane yami. Iyona into engifuna ukuyazi le ukuthi yipi ngampela engqikithi. Anginalo kulwazi la into okhuluma ngayo njengamanje. Awujoli nengane. Nginalo nje ulwazi. Uyayazi into engane yakhe? Ngiyayazi ngane yakhe. Uyazi kanjani? Ngoba bishola naye ezeyithola ingane le. Ngijonga uma wengane yakhe ngifika kubo ngenzani nje ngoba ingane le uyithole nje sesivele nathi sesinayithi ngane. Okay. So wena lokho akushoya awukwazi. Anginalo ulwazi lento abakhuluma njengamanje. Bese ngazazi ungiveza kumbona kude anginalo nje ulwazi. Nje Okay. nice. Okay, kodwa ukhona into ayishilo ubhuti mengabe umzwe kahle King. Yeah. Uthe yena wakwamconfront usisi. Yes. So anikaze nibe nengxoxo enjalo yena naye ubhuti. Mina ngithi uyayidlalela ngoba akuyona into engazi eyafe emqondweni uthi ngabe userious mhlawumbe ngangitshela mhlawumbe usazama ukuthi abuyele kumina sisixoxe. Hayi. Nganginalo nje ulwazi ukuthi userious ngalendlela le. Wena oyitshela ufuna ama love bag. Mhlawumbe kukhona afuna sikhulume ngakho mhlawumbe kwindlela kungena. Usamfuna una back? Hayi cha. Yini yakwazi ucabanga kanjalo ukuthi mayiqoqa ngani? Sithi isikhathi singakhulumisani since abanengane wayesethola omunye umuntu eceleni. So nami ngangilindele ukubona nje ukuthi hayi uyelaphi nenkulumo yakhe. Mina ohunye okungitidayo King ukuthi indaba acabanga ukuthi ufuna ama love bag ngoba ubhuti ubalula ukuthi ushadile. Nanokuthi-ke umuntu uma enento kanjalo suke mhlawumbe ayikho into omphephetha ngayo ubhuti mhlawumbe uthi uyamfuna back. Cha siyakhuluma la yethu le video ngeba kujaji. Hayi akukho engingakufuna back ke nayi cha. Bekuyikho nje ukuthi ukulinda nje nakhona inkulumo yakhe nje ngangithi mhlawumbe kukhona la iyela khona mhlawumbe ngilalele kuphela kahle. Akukho engikulindele nje ukutheni ukuthi ngase kwenzeke. Ngeke zakuthi abantu besifazana wawuyitshela ukuthi khona mhlawumbe la kafika yaye khona kuphi ekutheni nathi buyela nani eshadile. Abantu besilisa ngeke uzubazi nakho nami wangishiya nginengane nami sengihangiqiqa amakhisha khona ngahamba ngangena ngale ngifaka amaphinifa kodwa wangishiya kunjalo. Ona ukushiya ufake ngisho iphinifa abarongi ke abafana ke abantu besilisa nje ngeke mengazi bakushaya noma usufaka iphinifa ngingena ngiphuma ngale. Wena uthatha ngaliphi ilokhu iphinifa uzulifaka mfana ungalotsholiwe ungaceliwe ngoma wengane nje ngithatha kuthiwa ngena nje ungene yale ugcina usubiziwe nawe indlela thizeni kodwa nani bese uyayipromote wena mekusuma wengane wena bese yabona ngathi yonke into yathi iyalunga kanti ayilungile wena Ebandlamini ngoba phela wona umZulu uyazi nje ekhishini la kamfana ungena ngoba usungeniswa ngento ethile awungeni nje noma yazi ayitshile futhi asitshela abantu besifazana noma uthando lungakudakwa kanjani lento yakho ukubona usuphithizela ekhishini la kamfana ungakhishelwa ngisho itshwele nje inkinga ebanga amashobolo kodwa ke phela soyikhuluma ngelanga usenaba nama rights ni no wonder ke kwabheda nami ngangena ekhishini weking ngiyadlala okay ayingami lento okay
ingalo sisi bafethu and sifuna ukusiza ubaba because iyamphatha kambi lento le ubhuti ukuthi ingane oyizalayo and lo sisi lo ingane yakhe ningane nalo baba kusho ukuthi ezandawonye Yes. ngoba iphuma kephi esendeni elilodwa Yeah. isiZulu ke leso Yeah, isiZulu part. ngafundiswa wena so njoba bephuma esendeni elilodwa usho usiza ngalala kanjani nengane umfowabo wengane yakhe Yini la bhuti yenze umbuzile umfana wayehlambulukela ukuthi uthandana nosisi. Yebo ngikhulumile naye umfana washo umfana wathi siyathandana yena ubengazi ukuthi mina ngathandana naye ukuthi uma wengane yami ngithi mina kanjani kuba ngiyakutshela le mina nginengane le ekhona la azazani ingane ziyazana ingane but manje yena akamazi yena lo ukuthi Uma. yena mawengane yami lo ungajola kanjani naye so iyona into engiphatha kabuhlungu leyo mina edala ukuthi ngize ngimthinte ukuthi le usisi lo ujola kanjani nengane engizalayo ngoba uyayazi lengane ukuthi le ingane yami so le ingane ngenza ukuthi ayiyazi yona ukuthi uma walengane ehlala lekhaya ubani yebo so ilapho ke vice versa yebo yokuthi yena lo akazi kodwa lo uyazi ukuthi nginengane yomfana yebo esikhulile yena osebona indoda kuyona and then lengane le encane esanda kuzalwa uyena akayazi lo mfana ukuthi izalo wena lo mama sebeshola Ngisuso yilokho ukuthi ingoba yini umama wahambisa owejubalana nje bathi uchaza ngoba phela there is no way ingane manje zabapost abazali Yeah. sekhona o social media like on TikTok on WhatsApp Post uma wakho. uyamngeke ungampost umzali wakho ubudlelwane okay asiqale la wedade wethu ubudlelwane bakho nengane yakho le wayishaya kabhuti ekhulisa ubhuti bunjani buqinile noma buweak buntengentenge uyazi ingane bebeyithathe kweni incane ukuthi uma ifika lapha kubo bafike bayifake lokho nalokho nalokho so nje ngeke ngize ngisho ukuthi bu-right kodwa ukuyibona ngiyayibona ngaleso sikhathi uma ukuthi mhlawumbe ngifikile yani kodwa ubona ngathi ikhonto efakwe yona wengathi ikhonto abayitshela yona nje engqondweni nje abayifike yona uyayinuka so mina ngifisa ukwazi ukuthi ngiyakuzwa lokho ukuthi uyayinuka ukuthi khona wena yini contribution oyenzayo njengomzali ngaphandle kwalokho abakutshela because ingane kwesisikhathi kungenzeka King ingane uyitshela ukuthi kodwa ingane ihlezi izolandela lokho ekubonayo kwenzakalayo ayinandaba ingane nokuthi like uthini kuyona inendaba nokuthi kwenzakalani nanokuthi imizamo okusisi uyayenza ukuthi asondele eduze kwengane ikhona contribution yokukhulisa umntwana kodwa ke nokuthi usondele eduze kwayo mama ngingasho ukuthi khona even though mhlawumbe ngathi ayisuki like kanje because mina ngiwumuntu ohlale ngekho isikhathi esiningi kodwa ngiyazama ukuthi ngifayele imali nanele eholwayo eqhamuka kuhulumeni ingakubo isahola yini ingane yakhe endala cha sengisho ukuthi nje ukukhuleni kwayo kodwa nje ukuyipha leso sipho engipha sona isikhathi esiningi sisi bami abezoidlula beyithathe kumiyo emakhaya anginakho ukuvela ke manje nje besikhulile khona kubo kwayo uyashibiza wena Chom ngiyakuthinta kancane ngiyabazi ayo bathi uthinta kancane usethintha kakhulu kodwa ke silala sikhona ungasicross ngiyabona manje ngathi siyadideka sesifocuse kakhulu ebudlelwaneni bakho nomntwana nengane kodwa kahle futhi uzosiza ubhuti sithole ukuthi ngempela ingane yakho uyalala yinayo mina ngicabanga ukuthi ungalala nayo there is a possibility ukuthi alale nayo nakhona kuyona into embi kangaka King ukulimala kwephinifa likhumbula iphinifa elicaluza ngalo ilapha yani indaba sephinifa manje wenza kakhulu ecaba ukuthi khona ukuzoba right mhlawumbe kwamshela isilonda lokho ukela kushela ngesilonda baby lokho sikhulume nje iqiniso ke manje because sesize savela obala lokho wakuzwa lokho kulibela uthi uyakuzwa kuyikhona and nami indlela bengekho right ngayo since uyalala nengane yalala nengane ngoba nami ubaba wayo lo wangithola ngimncane nami wayimosha impilo yami wasebona useqedile ngami washada omunye umuntu wangishiya kanjalo so lokho akuzwayo kuyikhona kahle kahle nami nje nginesilonda sami singakapholi umntana akho neminyaka mingaki baby girl mina 25 years ninengane elinganayo washangala nangala yabona wena yebo kusuke kwenzeka but kwaqondana ngasho njalo kwangeyonto ehleli yes ngangahlelanga lutho and then kusuke kwahlangana ukuthi ngishangala kanti manje yena sebona indoda usisi lo so lento engiphethe kabuhlungu mina ukuthi
angaboni into usangalala nayona le ayizalayo usangalala nayo ngoba iuntanga yakhe le iyona into engicasula kakhulu Manje sisishona. Uma kukuthi lezi ingane zine age efanayo, awuthuki nje masuqhoqhobela impela nje ukuthi kufana ukuqhoqhobela ingane. Usilenda mhlawumbe engeke. Kuthiwa love is no age, love is Ah. no age. Sure njalo. Kufaka ulove kulena. Ingiphethe kahle kabi ingane yakhe. Ikuphethe kahle. Ingiphethe kahle nje esimweni engidlule kusona nje ngizibona nje ngisesimweni esiright nginayo. ungalala nengane enganga nengane yakho uzibona Angayona njani inhloso yami, akwangayona inhloso yami. Yiphi Ngithi inhloso? nje Wawufuna ngizama yiphi ukuthi inhloso? mhlambe kuze kufike kule njengoba sekuze kwafika la kufika khona bengifuna ukuthi ufile lento le namo engayifila ngalesikhathi ufile ngengane yami nami ngangimncane eyuntanga yami eyuntanga Ngangimncane yengane yami nami enye engizalayo kuwena ngangimncane nami ngime lapho nje ukuthi ngangimncane nami ungithola so nje nayo njengoba ingayayi indoda nje ngokwanele uphaya back ngekuthi mina ngifuna ulale engane ezalayo nengizalayo phinde ulale nayo futhi angipay back inginika uthando ngilost ngibroken ngiyenza ngawumuntu nje kodwa ngisho ukuthi ngiyayigqaja ngalokho kodwa ke kuyikhona nje kuyikhona yiyo Mana wesisi awungithathi ungibuyisele emuva mhlawumbe kaselo fula siyibuze le part zikhona nezinto wena ocabanga ukuthi wasunezinhloso ngazo nobaba esikhathini thandana enkulu nje Ukushilo nje King. enkulu izithembiso zakhe ubemdala kunami ngimncane ungumuntu oqala ngahlangana naye kwawumuntu nje oqala ngaba nengane naye ngane ngabona nje izenzo zakhe nje sindawonye bekuthembisa nje ukuthi mina naye nje siyabona nasekhaya nje ngikhuziwe kodwa nje mina ngihlele ekuthenini amazwini akhe kodwa ke kwenzeka lokho kwenzeka egcineni Shilo nje King uzowafaka iphinifa phela King nawe yaziki bantu ngingakade ngukhuza lo mhlola wephini awuyeke bafethu aba just imagine awungayekwa muhle inibahla amagqwa amaphini into eyonakalayo ukuthi uligqoke bese uyakamfana nanso ke inkinga hawu kanti ngizoliqoba bese ngiyaphi usuphamba acayisisonkele njengane yakho ukuthi mangathatha ngiphinifa Chomi yeah khona amaphini fokusonke ngayo iphinifa masuzele kwasho njalo ngatshela osisi bayo bese fa iphinifa ngoba makaboy lapha bakudayisa ke Babe ngoba wenza manje slim. usenjeni manje tshela mina sisi ngampela la sikhuluma nje ngoba so serious vele uxoxa uthini nengane ngoba uyazona ukuthi lengane ubuyisela ngayo kubi nokubi nithini kuyona ngoba nakhona sifuna ukuthola ukuthi ayikho into eyisebenzisela ingane nangengane vese ukusangana ngawe nje akukho kusebenzisela ingane nje kuyikho mhlawumbe ingane izokwazi uba kwayo mhlawumbe nabi sazodlula kodwa mina nje yami inhloso ukuthi bengifuna vele ukuthi ayifile le pain le engayifila kwayena ubaba ayini bahlala andiyazi kwayona ngenza uthetha ndithi qala uyiva yo God kodwa uyabona ilokhuzane angazi ngizothi wenzeni wena wenza ngalutho kodwa baba ngifunga amabanga yebo ngizophendula lana ukuchaza ukuthi usisi uthi wathi ovala inxeba lami ngengane yami yona into ebuhlungu mina engiphatha kabuhlungu yabo ngoba nginganengane kuyena nengane eyuntanga yengane yami so manje lezi ngane zizokhula kanjani isikhula ne-step father sayo esubhutwayo ayakayeke olento yenzayo so ngithi mina ngicela bahlukane azibonele abanye abantu ngaphandle meyivala inxeba akalivale ngaphandle angalivali endlini kodwa wena uthene enganeni uzuqeda ukuthatha untombi baya sibuyele kwenake ngoba wayemncane nginawe ngithi uyalichaza ukuthi wathembisana wamthembiseni no usathandana kodwa akekho isithembiso sabakhona esokuthi mhlambe ngizomshada noma ngizokwenza njani sathandana naye so ngathi mina okay ngizobona esimilo sakhe ukuthi uziphethe kanjani kwenzakalana emva kwalokho uthe mengishithela yena ngimsola ukuthi angishithela she cheated umsolo khona igama alisebenzisayo yeah lokhu umsolo ukuthi angishithela awazi umbambe right handed angazi ngimbambe handed kodwa kukhona ezinye izinto nabantu amahlebezi engizwa ngabo nangala ukuthi hayi bamdlula endleleni uyaqabulana nosibanibani bayabonana nosibanibani kanjalo mangimbuza yabo and then ke mina ngasingwazi ukuthi okay ngiqhubeke naye themba kwalokho sisinengane thina naye isencane yabuya ingane yeza kumina yena wathi uyaqhubeka la egcine khona nje uyayigcine ngami uyaqhubeka yena ngoba mina angimthembi
ngase ngiyamiyeka-ke mina ngase ngimiyeka mina ukuthi aqhubeka athandane nalowo muntu Abo. naye ngase mina ngiqhubekela-ke ngaziqhubekela phambili ngase ngithethisela umakoti-ke lo enginaye njengamanje yena useyabuya uyangimema uma nokuthi kunomcimbi kubo sengizwa ngodadewabo ukuthi ngiyabizwa kunomcimbi kubo ngiye khona mina kubo ngimukele njengonomfana nje owaziwayo owakhona lapho endaweni hhayi ngifike ngihlale kahle anginesenze yonke into kanti vese ngala ukutshengisa ukuthi wena uyindoda ezulu angithi wathema ekuzalela lo munye wakhetha ukumshaya Phakamisa kancane mic mina njengoba mina wangizalisa ngiyintombi nto yikuphi wena okuyiqiniso kwakuwakwenza kumina shiya ukuthi mhlampe angenzanga kahle endleleni zami nani nani emva kwalokho sengizela ingane yikuphi wena njengomuntu owakwazi ukuthi uyokhipha imali lo munye umthathe yikuphi wena mhlampe wena okubona ku right wakwenza ethatha umntombi bakho futhi nakhona question yebo lapho. angisani nawe anginankinga ingane ngiyayondla okunye nawusizwa ke phuma sokubaleka enganeni ba. yeka Iyakulokhu akusho. uthi wena iliphi iqiniso wamenzela lona Yena. usuthatha umntombi bakhe wamzalisa yini enza ukuthi yena ungamthathi before azaza aqala ashintshe indlela zakhe uzungamthembi phela mina ilapho yaqala khona ukuthi ngizwe mina kuthiwa usuyangishithela ngase ngibothe ngeke ngikwazi ukuqhubeka naye Cha umntombi bakhe baba ukuthathanga usuzwile ukuthi uyakuchithela. Umntombi bakhe uthathe before uzo. Usebuza yena ukuthi ke wena iziphi inhloso wabana since wena uthatha umntombi bakhe wamtholisa ingane ngithi lo muntu uyazalwa kuba sisiyamdefend unabazali abalindele inhlawulo kunento ezifana ukuthi inkomo kama kunezinto zokugeza umuzi ikuphi wakwenza wena ukukhombisa ukuthi lentokazi uyayihlonipha kuzalela ingane iyintombi into kukhona wakwenza kulokho njengomuntu wesizulu ke nje wazi isizulu yebo bhuti mina into engayenza ngakwazi ukuthi ngokhokhela ingane for inhlawulo yengane so imali yenkomo kamama lesinene angazange ngikhokhe nokugezumuza ngwazanga mina ngabridge which singavele ngahamba ngokhokhela iyona ke ingcapha la webhodi iyona ingcapha Rabishile lapho omunye umntwana ingcaphi lapho ngoba phela yena umbalo ubala okuyigugu kuwe ukuthi izingane okuyigugu lakhe lelo uthathile igugu lakhe ke uthini ngalo izinto sengayihlela lezo kabusha ngibona Hayi, ukuthi- kamfana. too kodwa late. manje into eyinkinga ungezwani kwami naye akazithobi naye ahlisa umoya eze kumina hayi umrabishile uthobeka kanjani urabishiwe uhambe nomntombi lapho kunaye ngimncane umncane nawe usujolene nabantu abadala Jomo umncane ke wena ke yakujaja nawe kenzeka kuthiwa love is no age wena umne age nje uthatha kamncane kamdala yonke into love is no iyaphethe. age gawula zothi basho njalo so now Hayi, mina wanilalela-ke se- lokho. ngifuna ukuyithola la webhodi ukuze sengibuza nje mhlawumbe ugcise ngiyivala uthi wena ongenama plans athile ngaye emva kokuthi uzoyithi uyathi but engifuna ukwazi mawumbona ephithizana nephinifa emagcekeni akini eparticipate manginomcimbi kini osisi bemncane bembiza ngosqueeze why kuleso sikhathi wawungaboni makoti nalapha yebo bhuti ngangikubona ukuthi ngabe umakoti and then nama sengiplanile ngasengenza ama-arrangement yokuthi hayi mhlawumbe ngahamba ngothumela obaba bayothi ethi mngani kubo inkinga yami nje ile yokuthi ngavele ngaphoxeka yokuthi uphoxwa into ozwa bethi casha ngesithupha ubaba Hayi. Okay, ngicasha yabo yento ocasha ngayo ayikho naye sasingasezwani kahle manje Sekukuningi. senza it sound ama-appointment like naye wawusuvela ufuna into yokumkhipha no ama-appointment esiwenza naye akasawagcini ama-appointment usebika lokhu nalokhu wayebona ukuthi uyamdudetha isikhathi asenaso sami hayi kodwa wabona baba Yebo. buka ngekutshela ngiyajudana mthi ngiphumele ecaleni hayi vele uphumile ngoba phela ingane zenzala ingane Yeah, kusho ukuthi vele wawumbango wawudla nje eceleni, kusukela yeah. kudala la ugeli wabona ukuthi uyasala lo munye uyaqinisa yikho kwashadwa yena yes sister kodwa miyeke umfana ngeke yazi ngithi miyekeleni wena girl ukuthi ingane yakho izongakuhloniphi wena uma Yebo. wayo uthana nobhuti wayo love is no age kodwa uhamba ufuna umunye 25 elsewhere hayi imfobe ingane yakho Jomo uyibagxile nawe kodwa ke yayizwa into engishoyo khona nje ukuthi ngangifuna ezwe nje leyo phena nyani kodwa ayingezwa kodwa uyizwileke yabo ngiyaqala ukuzwiswa ngesoliba effective yabona lento ayishoyo ipheni kumina manje camanga ingane engizalayo ilale noma wayo yebo so uma wayo le amanyala so ancethakala buhlungu
and then untanga yengane engizalayo zona lengane zizobhekana kanjani uzoqhatha izingane mngani wami. zizobhekana kanjani lengane ngoba zontanga zikhula ndawonye zihlala ndawonye wena uthandana nengane eyuntanga yengane yakho uzwisa mina ubuhlungu kanti uzwisa wena kunanto ethiwa i-bullying manje ingakhula nje lenenye masebe bulishana nthola ngubaba wakho lo ndlela onjalo nangubaba wakho nifuna ungihloniphe like just imagine umuntu mhlawumbe uyamhlula ngisho nangebhola akutshela ukuthi ngubaba wakho cela ungihloniphe ayiyeke mngani nami leyana khona umfana oshuthayo la ka Black Life una 25 ngathatha yena vele usingile ngoba kusho ukuthi vele wena inkinga yakhe no age yeah enye into sisubuye ukukhumbula ukuthi kulezi zinto ezibhlungu esizenzayo ngabantu bethu abasigilile before uma sesithatha umuntu ongenaca simbandakanya silimaza ikusasa lakhe ngoba wayengekho ne decide wayengekho umncomo baba uthi awuvuyishaya lento wayengekho wena nje ozenzela naye nthandana babili bekuyoba ngcono kuba uthi isongeso wenza into eqondene naye straight not nengane because lengane mayikhula ine mentality ethi umuntu omdala kuyathandaneka naye iyogcina ngasabafile ontanga yayo once angabafila izogugela emgwaqeni ihambe ibamba izalukwazi noma iziphi because we don't know ukuthi mayisuka kuwena izoya kuba because vele imentality yayisithi ku right nanomuntu omdala sure wayibeka kahle Kenzo siyacela ntombi noma athi wesiphi isilondo naso kodwa ingane nje ayiphume kulento uzame enye indlela yokuphila eqhubeka nempilo even into ukhulile futhi nje wona ushilo wathi nawe uyazazi ukuthi umncane umzimba abantu ocanda ingane kodwa kusho ukuthi phela hamba ubamba noma egulelayo uyakhondomayiza ongangitsheli kodwa mhlambe asiyekele question nami ngayiphenduli msathi no ngiyacabanga phela ukuthi okay asekeni cela siyeke ngathi izombulala kakhulu baba ukwazi ukwenzakala because ucabanga nje usumitha sisimithela hayi lokho hayi ngeke kwenzeke lokho sibona siqelelayo wathi ngeke kwenzeke kuthanda ngeke kusenzeke ngathi siyakhuluma ukuthi ngeke kwenzeke sengichaza ukuthi nje bengeke kwenzeke ngoba vele nami inhloso zami bengizazi iziphi hayi bengingafuni ingane mathi phela usebenzisa i-Disprin coke hayi Disprin kune protection esisebenzisa ini have TikTok buka le Black Life idodo zen oh wow buka le Black Life siyabonga kakhulu mfethu for watching this episode till the end mina ngicathi siqedile King futhi uzohlukana nengane ngokuseya understand damage ngicabanga ukuthi girlfriend simzamela ucwepheshe ngoba lento ephinife yam traumatizer kakhulu nami ngilekile girl ngiyabonga ukuthi ungithiphise ngiyaliphuma ephinifeni ngiqhubeka nama leggings zami yabo sibangene or kanjani owami kokugcina nje engisacama ukubuza ukuthi bahlukana nini iyona into yami ngicela ukuyibuza nje leyo ngoba lento ingiphethe abhlungu and isilonda kumina ngaphakathi uhlukana nini ke ma Ubupho okuthembisayo wena kodwa vele sekuvele wakuveza obala so I don't think sakhona ngaphela bengawonto ebisiveza umphakathi nani nani so nje sekuzokavela nje obvious vele ukuthi sanhloka yeah so uzohlukana naye ke manje sebehlukene baba so nalokho nje sangakwazi nje wasezisa xoxa kanje ukuthi mhlambe siyibiza ingane kube mina uyena mhlambe sisho ukuthi kusaphinde kuze kwenzeke kube kuyinto kodwa ngiyisaba ke leyo ukuthi nibiza nhlale phansi abazofana nale nenyizi I don't know ukuthi bazohandlisha kanjani sebazi ukuthi bekwenza phuma nje kuyona phuma abe nje wona yeke ingane nje uyeke nje vele uyiyeke nje ungayilabambi ngisho nama calls ungabisabiza meeting futhi ke nje ngathi angazi wenza kanjani Chomo kodwa seyikhuluma mase sibona ama nawe babulungisa ubudlelwane bakho nendodana yakho because ngesikhathi hlona lezokuzonda because njengamanje phela kusho ukuthi yobusi selibona iphutha yona siyamthanda sifaka amazipho kuzoba nzima ukuthi imiye uzofathola njengoba udlala indima yakho ukuthi umsondeze umkhulise umkhombise ukuthi ubudoda into enjani engaphinda amaphutha enziwa wo mathatha isinqumo esiqondile somsiza ukuthi aqhubeka abe indoda yomuzi eqondile kusasa beautiful ngibonga kakhulu nina baka Black Life so ukuthi kwazi ukuthi inkinga yami isoltheke namhlanje ngoba bengekwazi ukusoltheka ngoba naye ubephika kumina ukuthi bayajola mina manje so manje uyikhiphile ingonyuluka ukuthi yes bayajola so ke ngisho ukuthi mina ke ubudlelwane bakhe babo nabo bobabili abaqede namhlanje and then baqhubeke mhlambe nenye life enye ngoba manje lokho akungiphathi kahle
Sekuphelile baba. Kulungile baba kuyoba njalo. Asambe Depo. Hayi sambeni unondaba. Sibonge kakhulu. Sibonane ku-episode elandelayo. Sabonga kanza ukuthi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.